Isihloko engiphiwe esona-ke namhlanje isihloko impela esizongiyakazisa because sithi face to face with your superpower. Isihloko lesi ngempela engithe uma ngisibuka sangiyakazisa because wonke umuntu olana unestori sakhe, sonke siney'tori. Kodwa into esengiyibona kakhulu ukuthi kuzo zonke iy'tori esinazo uNkulunkulu uyasebenza ngalezo y'tori. Engakho singabambeleli kwi-past but siqhubeke nohambo uNkulunkulu asuke esibizela kulo. Ngisakhuluma ngalento yohambo, I think it's very interesting ukuthi as human beings ikhona lento yokubambelelela entweni esidlulile while uNkulunkulu ufuna ukwakha into entsha. Engakho abantwana bakwa-Israyeli while uNkulunkulu had painted a picture of where he was taking them, time and time again we find them caught up in the past. Uma sebevelelwe iy'nkinga eGibhithe ehlane bathi uzusilethe la ehlane kungazi ukuthi amathuna sinawo eGibhithe njengoba sesizofela la. Bekuba nekhathi la befuna khona inyama, bekashukela inyama. Bengisho ukuthi abantu bagumede bamakoza, kodwa uma ngifunda iBhayibheli ngithola ngale genge le esikhalela inyama ngale ndlela ithi uzusilethe la ehlane ibingekho inyama eGibhithe, you know. So uNkulunkulu usohambeni nathi sonke nje basendawo. The biggest challenge is that resistance okubambelela entweni eseyidlulile because there's this thing yokuba familiar nezinto. Then it becomes easier to hold on to what you know. And uthola ukuthi uNkulunkulu is on a journey, is taking you somewhere.